Yabona thina abafana bakithi mina ngiphilile impilo yobujongo futhi namanje ngilijongo ngineshow ukuthi even esha ama exam lapha aguduza khona ayishayi isifuba ukuthi akuyaba neso elifana naleli even though mina ke ngike ngiyibuza ngangenzani because kwabanye baba ngibabuke manje kufanele ngizehlisa isithunzi kodwa ngikho lapho kodwa ngiphilile impilo yobujongo ngibaqhuzelile abantu abaningi ukuthi bebe ngasebujongweni engifisa ukunelula khona ukuthi imali asiyithola ngendlela efanayo nginendlela eziningi zokuthola imali engeke nikwazi ukuyenza ngakho so ningacompete nami angeke nikwazi kuningi enginakho ungasubqualify ebujongweni lesekuqhathaniswa nokwabantu omzana ukuthi cha uqualify impilo yobabani makunje futhi ke yabona nje mina ngeke ngiphathe imali ukubona ukuthi nanokuyethola nje akusangifanele ngendlela enginemali ngakhona kuzabe ngiyathumela kuya toilet yabo ngendlela engibe right ngakhona but iyavaleka ivuleka ineyikhathi ngishuthi iba nama season but yakwenzeka kuthiwa mina ngihluphekile hayi mina ngiyavaleka kwalezo insukwana but nje imali idlalela kakhulu ngesesayidini lami futhi nje ngifuna ukukhipha amajongo alisekho ijongo engakhompethiswa nazo ngingabanga nalo ngoba ngathi nje asedlule ku-force ngamajongo esazi kwesenteam yabo ngiyaswenka nje mina hlahla ngiyaswenka too much ngiyaswenka futhi umfana mangabe ngixoxa nomfana ngiyacela ukuthi amaketanga aphi azoqashukela emakhaleni ngoba ngiyaswenka ngiyashaya ngiyaqonywa nemali sure futhi papa yethu kumele sizenelise yithuba lokuphila yebo phela yithuba asikwazi ukuphasa inkulumo asikwazi kakhulu phela losha October nginjani ngoba kulonyaka nje vele ibhili yami isekudleni kakhulu amahinyahinya uyawazi amahinyahinya ngizoxoxa siyaxoxa masuku la siyophinda bambe ividiyo uziwala noqoqo lahle ave nginyanya impela ikuzi iyawane yawa ngivele ngibona uqoqo lahle egqoke ikuzi vele ukuthi angibuyisa impela ikuzi pasapha skipa seuza ngizondi nginyanya ngisho usibalo ogqoke ikuzi ungamana hambe nenkomo zakho naye uxhaphaza ingane sekhaya ugqoke ikuzi qhetha kanjani ekhaya egqoke ikuzi izindlu ikhandwa yimina impuphu ithengwa yimina osibari banamhlanje abavele bedla ukudla beqede epletini abangahlonipha abashana kushiya abashana ukudla umuntu eqosha iqatha wena nje usemncane nje ungagqoki ikuzi wena ushaya mpapi yena siyakuveza bekuyivideo beza uyizona wena ivala video